Mina ngishiya kulomhlaba, ngithi kuyazama impilo namanje iyahlaba. Kanti kumele ngenzeni uma saphila lo mhlaba? Lamagama abantu abawakhulumayo ayahlaba. Kanti senzeni kulo mhlaba? Thixo mdala, sidinga usizo, usiza intandane yimina kulo mhlaba ohlabayo. Baba nomama, ngiphena amandla okusukuma ngizama noma kunzima, kodwa inkinga ngiyithwale, thwale lo mthwalo ngisindayo emahlombe ami.